Nje wena mzali ufuna senze njani mzala wami? Ufuna nje umuntu Ngikhathalekile ozayithathela mzala. wena. Mzala ake siyibeke kanje lento. Anginankinga ne-long distance mzala. Ya. Kodwa i-long distance yakhona uma ngabe kuko i-serious. Yabo? Ngoba lento ukuthi namhlanje uyamthola la ku-life ulala unomuntu kusasa kusakasekho enye into leyo. Ibuyiselana emuva leyo nto. Ya uqinisile Ngiyacabanga mzala. ukuthi ney'ngane zabantu ngoba nazo zila ku-life ziyimisele ngokuthi ifuna abantu abaqondile. So le yokuthi manje umuntu uyamthola namhlanje kusasa usekwezinye iy'goje zakhe ayishayi kahle mzala. So kuzongisiza ngani ukuthi let's say nje ngithi ngifuna nangiqhama yabo uqhama sekuyapho useyangiqoma-ke siyaqhubeka-ke siyathandana namhlanje kuphela kusasa ukuqhama asekho. Ngaza ukuthi abantu wayidlale ngamajongo kangaka nto. Wayidlale ngamajongo kangaka. Ngani ngitshela. Mzala manje wena yiphi into oyifunayo? Hhayi ngifuna umajama mzala. Nganza wethu ngaphandle kwamajama lapha ngicela ukubona iy'thupha zenu. Ngaphandle kwamajama iy'thupha lapha, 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 iy'thupha lapha. Mnesheshe. Uyambona uGorgeous lapha? Ya mzala. Uyambona uGorgeous? Yebo mzala. Uthi uGorgeous angikutshela shiya phansi indaba Ngibonile mzala. kalamajama woza kuye nizokuphatha kahle. Uthi nje woza kuye nizokuphatha kahle ngabe uyawushintsha umqondo noma uhleli Uthi ngishiye laphana phansi. kumajama wakho. Yebo mzala. Hayi ngivalelele ekopini-ke mzala. Angathi uyizwile inkulumo yami itheni mzala? Uma ngiqala nje ukukhuluma ngithe mzala mina engize ngakho yilokhu engeze ngakho. Okusho ukuthi mzala umajama uGorgeous awumdingi mzala. Kodwa uhlale wazi ukuthi umajama lapha ngenzeka akuthathe, ngenzeka futhi engakuthathi. Kanti uGorgeous lapha uthi asambe njengamanje. Angithi wena ufuna lento oyifunayo. Nangeke uGorgeous uthi ngikhona mina. Ukuzwile ukukhala kwakho, ukhala Hhayi asambe-ke uGorgeous. Hayi uthi Asambe uGorgeous. uthi uyamthatha. Uthi amajama sala kanjalo. Gorgeous. Ngena ngale kwi-DM kabhuti umfale iy'namba zakho. Eze-WhatsApp nezekhona uzokwazi ukuyokhuluma kahle. Njengamanje ngiyacabanga useduze kwakho futhi ulona wemnesheshe uGorgeous. Nganza ukuthi asifana ama-ice cream lapha 1.5 sizokwazi ukushintsha ipanel. 1.5 sizokwazi ukushintsha ipanel. 1.5 fana ama-ice cream sesiyasebenza njengamanje. Sebebuyile bonke. Usho uma siyitholile inamba mzala wami. Sebebuyile bonke emsebenzini. Okay mzala. Kuphoxola. Khuphuka lapho xula. Go deeper. Faka more. Give me more. Khuphuka Rihanna. Kuphoxola. Xola. No Rihanna. Please. Don't stop. Give me more. Go deeper. Fakani more. Ngiphe lapho xula. Abusama nkosi yami. Ayigcwala ipanel. Ayigcwale. Ngizohamba nawe. Khuphuka xula. Khuphuka ruru. Mhlala amaphelele bandla please.
Khuphuka xula, khuphuka kanjani manje mzala? Awaphelele mzala. Hayi bwaphelele. Awaphelele mzala. Sanibonani bomzala bami abafresh. Lihle iphaneli. Naze nabahle omzala bami abafresh. Mzala, phuma nje ku-live. Phuma nje ku-TikTok straight ayiphelele. Aphelele. Uyayithola inamba lapho Mnesheshe. Ngisazama mzala, ngisazama ukubheka la. Ngiyaphuma ngicela ngifake kumnesheshe. Ngena ngale kulona laphana. Ngena kuye lapha mzala, kungena ngathi uyampopola laphana uzoyithola. Uzoyithola Nkosi yami inamba yakho. No. Bangifuna bani. Ungangibuzi nawu la. Ula. Angel, Safe. Angel, Ngilubambe. vula umbhobho lapho. Yo mzala. Kunjani mzala wami? Ngiyaphila mzala njani? Ngiyaphila igama nesibongo nendawo ohlala kuyo lapho. U-Angel from ila waDlamini Sibongo. Usingile mzala wami. Yebo. Alright mzala. Vula ikhamera lapho, vala umbhobho. Okay. Kwenzakalani manje laphana? Yizo. Thabu. Ubhuti wami. Mzala ngiyaxolisa ubhuti wami ufuna umuntu. Oh. Ima wenze kanjalo. Ubhuti wami TikTok ayayazi mzala. Uye ufuna umuntu. Hambani gorgeous. Niyokhuluma ngale nganza kwethu. Thabu, igama nesibongo nendawo ohlala kuyo. Isikhuluma. Egoli bhuti. Igama nesibongo. Anhlanhla umhlongo uNjomani ubhebhe. Yiphi into wazoze ngayo mzala wami? Beka umuntu ozengaya bhuti. Awuvi, ngifuna uvi. Ovi, okay. Nganza kwethu ngaphandle kwavi lapha ngicela ukubona uThuphazeni lapha. Ngizohamba na pretty madoda. Hey. Thatha ithemba lakho hambe kule njani manje? Sanibonani. Yebo kunjani? Ngiyaphila kanjani? Siyaphila. Hlala kuyo. Uzama wangu bani ngihlala eJozi. Bhuti wakhe. Hey. Baze bajabula kamnandi ubhuti nosisi. Khuphuka lapho nosinkosi. Khupha nosinkosi. Mangcukumane vula ikhamera mzala. Khanyisa lapho. Ngizohamba. Ilight likhanyisa kancane. Khanyisa kancane Nkosi yami akusenani-ke vala umbhobho. Usingile iqala lapho. Awu nimkhiphelani. Awusiroro. Sawubona mzala. Kunjani mzala wami? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila Nkosi yami igama nesibongo nendawo ohlala kuyo Nkosi yami. uRosie Palisa waseJozi Kuphi nendawo eJozi. eGrasmere. Ngiyabonga lapho ngivalile umbhobho pretty. Khuphuka lapho mamazi. Khuphuka lapho xolile. Khuphuka lapho. Austrian. Pretty igama nesibongo nendawo ohlala kuyo lapho. Sanibonani, Pretty Mpongane ngiseBig Bank. Awu siyabonga Nkosi yami. Music ayifani sawubona. Yebo bhuti njani? Ngiyaphila kunjani mzala wami? Afethu fana ice cream Yaphila njani? namenza. Igama nesibongo nendawo ohlala kuyo.
Ayimuzwa efani Mathenjwa ekhaya kusejozini but kumanje ngisempumalanga. Usingi lapho mzala wami. Khuphuka Yebo xola, bhuti. khuphuka. Xola go deeper. Xola ngiphe Nkosi yami ungabusama. Omunye pheka omunye xola. Go deeper Nkosi yami. Mzala, iyiphi into wazoze ngayo Nkosi yami? Majama. Ngane zakwethu ngaphandle kamajama. Khuphuka lapho. Khuphuka lapho. Ngaza kwethu. Majama akubangisi lapho. Thatha umuntu wakule njani. Uyala. Mzala ngicela ukuphuma aniphumi namntu but ngicela ukuphuma. Olright mzala wami akunankinga siyabuka lapha. Bafowethu ayigcwale iphaneli. Ayigcwale iphaneli. Ayigcwale iphaneli. Bonga sawubona. Bonga. Jwara sawubona. Jwara. Jwara we. Ngifale nomunye. Bafethu ngicela nithephe nifaka ama-ice cream. Thepha iskrini nifaka ama-ice cream. Sonwabile. Khuphuka lapho. Khuphuka lapho painter. Sonwabile sawubona. Molo bhuti unjani? Siyaphila kunjani mzala wami? Yaphila nami khona. Aso igama nesibone indawo ohlala kuyo. Solobile ngomana from Cape Town. Usingile mzala wami. Yebo. Yiphi into wazoze ngayo Nkosi yami? Sewulisi. Qhama. Nganza kwethu ngaphandle kwaqhama lapha ngicela ukubona i-2000. Ukuthi ngenza bani i-moderator ubani ngamenzi i-moderator anihlangani. Ngenza umuntu i-moderator ngesikhathi engisithandayo. So nje please. Qhama thatha umuntu wakho kulethi manje. Sugar man iphi coast? Akusikho host lapho upreach njalo. Akusikho host upreach. Ungambona obehleli laphana. Usawukupopola. Uyala. Uyala. Uthakezi. Ngifakeleni omunye. Ngifakeleni Nkosi yami. Bafethu fana ama-ice cream njalo. Fana ama-ice cream. Thulani. Yeah. Kunjani mzala wami? Khuphuka godi. Thulani. Thulani lapho. Thulani jele sawubona.
Ngicela ngifayele omunye nganza wethu. Ngifayele omunye, ngifayele omunye, ngifayele omunye, ngifayele omunye, ngifayele omunye, ngifayele omunye, ngifayele omunye. Kule njengamanje, kule njengamanje, kule njengamanje, kule njengamanje, kule njengamanje. Bafowethu, Japanese screen farm ice cream. Japanese screen farm ice cream. Japanese screen farm ice cream. Japanese imfihlo. Hola, Kunjani mzala wami? khona futhi kunjani? Siyaphila igama nesibongo igama nesibongo nendawo ohlala kuyo. Ngithembana Mkhize Nando bhuti. Yiphi into Ekhaya ngapha wazo? amaphumulo. Yeah. Yiphi into wazo sengayo mzala wami? Ayilelo, kuzeka lapho. Kuzeka lapho lelo, kuzeka lapho lelo. Hey, Mzala. Kunjani mzala? Hey Mzala ngathi ngiyambona lokhuza lapha Mzala. Ubani loyo? Hey ngathi ngiyambona lokhuza lapha Mzala manje ngathi ngiyambona hey Mzala. Mzala ngathi kunone kakhulu manje. Ubani loyo mzala? Hey Mzala unginike uAsurolo lapha Mzala sigoduke. Hey mama sahambe to. Uasu lapha, uasu noma uasu uroro. Nganza kwethu ngaphandle kwa-Asroro lapha ngicela ukubona iy'thupha zenu. Ngaphandle kwaroro, iy'thupha lapho, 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 iy'thupha lapho. Roro, bathi abakubangisi, thatha umuntu wakho kule njengamanje. Hamba umbheka. Wena makhama ngikufuna nonyaka. Japanese screen, Japanese screen, Japanese screen, Japanese screen, Japanese screen, Japanese screen. Japanese screen nganza kwethu. Kule njengamanje. Ngokho nganza ukuthi ngiyavala. Sasa khona la ngiyakhona. Khona la ngiyakho. Uyala. Ujakezi. Uyakhona bazokunikeza malini? Ayizo mzana. La uyakhona uzothola malini? Hayi ngawudate mzala wami. Oh hayi. Ngihle mzala. Wena mhlawumbe khona la mhlawumbe ungasincishi phela amadoda ethu. Mhlawumbe amadoda ethu asenza. Ungavali amadoda ethu sesilindile. Hayi khululekani. Nganza kwethu. Ngifakeleni. Mongezi. Ayilelo. Mongezi. Ayilelo. Mongezi. Sawubona kunjani? Yaphila kunjani? Ngiyakuzwa webafu. Vula ikhamera lapha igama nesibongo nendawo ohlala kuyo. Khuphuka lapho, Rihanna, khuphuka Rihanna, khuphuka Rihanna. Khuphuka Ruro. Vula ikhamera Mongezi. Uyangizwa? Ngiyakuzwa mzala, vula ikhamera. Khuphuka xola, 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 khuphuka xola. Sawubona Khuphuka lapho mzala wami. Mongezi, vula ikhamera mzala. Ngizohamba nawe. awuyona le bafu. Shawuseve mzala wami. Awu kade ngiyivulile nje bafu. Khuphuka the painter, khuphuka the painter, khuphuka the painter, khuphuka the painter, khuphuka the painter. Khuphuka lapho the Uyabonakala painter. manje? Khuphuka awubonakali wena uyayibona mzala wami lapha. Bamkhipha. Khuphuka namthi, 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 khuphuka lapho namthi. Nyuswa.
Go deeper namthi. Faka more. Abusama. The painter. Sanibona. Kunjani mzala wami? Hayi siyaphila kukho kuhle. Yebo phela igama nesibongo indawo ohlala kuyo. Bafethu fana ama ice cream. Igama ngumusa. Hlala la eThekwini, eHambersdale. Manje wakhanya kangaka lapho khona mzala wami. SeThekwini. Hayi kwamanje angikho lapha eSouth Africa. Alright mzala wami, iphi into azoze ngayo Nkosi? Kwasibotoboto. Ngicela uqhama lapha ezansi mengenankinga. Kanza kwethu, ngaphandle kwaqhama lapha, ngicela ubone ithupha zenu. Mina ngithi engicishe ngakhuluma. Uyambona uRihanna lapha Nyusi? Yebo ngiyambona bhuti. Uthi akutshatshisha phansi indaba kaqhama woza kuwena useduze kwakho njengamanje. Ngenza lapho no. Ngabe uyawushintsha umqondo noma uhleli lapha kuqhama? Hayi ihlo lami selinamathele kumaqhama mfowethu angishintshi. Qhama thatha umuntu akule njama. Uyayibo thatha umuntu wakho. Hamba umsheka. Ngizohamba nawe. Sisiye Dubai. Bafethu phela iskin farm ice cream. Uyamthatha. Uyamthatha. Maqhama phindela ngale fika ufake inamba yakhe eWhatsApp uzwazi ukukhuluma kahle. Njengamanje Nkosi yami. Bafethu thephani screen nifaka ama screen. Wathi ngivala ama comment. Delela kami nina. Nephonga ecitshini. Delela kami. Pepereza nje nikwaziyo. Faka ama ice cream nokuthepha nikwenzi. Uyayithola Nyusi? Hayi ngisalindile bhuti angazi noma useyithumele ni. Useyifakile. Hayi ke asike sithi sesiyoqhubeka eceleni udaba lethu. Siyabonga Nkosi yami, ambani yokhandiloya kulate manje. Kubonga mina mfowethu. Njengoba sezolala vele uqhama lapha uzokuthumelela i-view once. Vele usezolala. Ngaza kwethu asiqhubekeni lapha. Asiqhubekeni. Ngifakeleni. Fana ama ice cream amile. Ungetheni kancane ungangikhiphi. Alright mzala. Futhi sawubona. Kunjani? Siyaphila kunjani? Gama nesibongo nendawo ohlala kuyo. uSepriel ngwakamgomezulu bafo ngiseMpumalanga. Mzala wami usingile. Yiphi into wazoze ngayo mzala wami? Bengisacela OV. Ngaza kwethu ngaphandle kwavi lapha ngicela ubone ithupha zenu. Uyiphumele wena njalo weRihanna. Wena uyiphumele mzala wami ayikho khiphile. Thatha umuntu akule njama manje. Khuphuka the painter. Ayigcwala ipanel. Moderators engizophinda futhi ngimbone. Siyaxabana ukugcina lokho. Engizophinde futhi ngimbone. Bese sixabana kwangempela futhi angidlali. So please. Oh yaseka. Nempumelelo.
Yebo, Kunjani? ngiyaphila kunjani? Gama nesibongo nendawo ohlala kuyo. Unompumelelo wakasithole eGoli. Usingile mzala uyala. Mnangayithi. Usingile mzala. Yebo. Vala umbhobho lapha Bonga. Yebo. Kunjani? Siyaphila siyazolwela. Awona. Vala umbhobho. Hey! Yabona impela manje ngidibane nezinye ke manje. Vala umbhobho lapha nompumelelo. Khumalo igama lesi. Bahleli bobabili umuntu nomakhumalo. Hey. Kupuka Rihanna. Kupuka lapho Rihanna. Bafunda ayigcwala ipanel. Ezokhetha kahle uSipho lapha. Ayigcwala ipanel. Go deeper Rihanna. Faka mo ngabusama ngiphe. Ngiphe Rihanna. Kupuka Rihanna. Kupuka Rihanna. Go deeper Nkosi yami ngabusama. Faka mo, faka faster. Bonga. Yebo. Gama nesibongo nendawo ohlala kuyo mzala wami. Ubonga Khwanaze Maritzburg. Kupuka Rihanna. Mzala wami. Yiphi into azoze ngayo? Kupuka Rihanna. Akabona. Ngicela unginike lokho eduze kwami uMathida noma Mathida. Nganza ukuthi ngaphandle kwaMathida lapha cela ubone ithupha zenu. Ithupha lapha. Bukana nawe Bonga. Ngibona uRihanna lapha phezulu. Akekho uphumile nje akubonakala. Ukhona. Oh angimboni. Kupuka Rihanna. Nange eceleni kwaPretty. Kupuka Rihanna. Ya ngiyabona bathi ngiyabona lento kodwa yena akekho. Kuyabonakala ukuthi uRihanna uPretty abekho kodwa babonakala noV. Khona bayithupa. Uthi network yakho mzala wami. Hawu mzala. Asiqhubeke ngoMathilda ke mzala ngoba ubaboni. Mathilda, thatha umuntu akule njama. Ngona bo, sebeyona. Babo. Yabona ke network yakho mzala wami. Yona ke lekushayisa ngepani. Kupuka Rihanna. Kupuka lapho. Nganza kwethu. Ngicela lapho. Ngicela lapho. Ngiyanicela Nkosi yami. Japan screen lapho. Fakani more. Ngithi nje fakani more lapho. Nganza kwethu fakani more. Ngiyanicela lapho. Yebo kunjani Thapelo? Siphilile ndoda unjani? Kunjani?
Thapelo. Nganda kwethu ayigcwale ipanel. Ayigcwale ipanel. Ayigcwale. Hello? Hawu. Bro. Phephisani. KP. Yebo kunjani bhuti? Kunjani mzala wami? Hayi ngiyaphila kunjani mzala? Siyaphila igama nesibongo nendawo ohlala kuyo lapho. Okay, mina nguKabelo wakwaSihlabelo ngihlala eThembisa eGauteng. Usingile mzala wami. Angisingeli bhuti wami. Vula ikhamera. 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 Khuphuka Sonic. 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 Akamona pho msala wami. Faka mo. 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 Ningaba invite ingane zakwethu. Ningaba invite bo. Ningaba invite. Hey mzala. Mzala wami. Hayi ngibuye kokugcina manje mzala. Awuzali. Mzala ngibuyelelo seso seduze kwami mzala. Mana siqede ngo-KB iqala mzala wami. Alright. KB. Yiphi into wazoze ngayo mzala? Yebo bhuti. Bafowethu sicela nifollow uThandeka ezokwazi ukuvula ikhamera. Intokazi bengize ngayo bhuti yile awona Khumalo lapho. Unosisi nje oye wavela lana awona Khumalo. Makhumalo veza lo sisi loyo. Engavezi ibele sifuna ukubona yena thina hayi ibele. Ngaphandle lapha kasisi kaMakhumalo ngicela ukubona iy'thupha zenu. Ngicela ukubona iy'thupha zenu. Ngicela ukubona iy'thupha zenu. Ngicela ukubona iy'thupha zenu. Ngicela nifollow ulona lapha ngane zakwethu uThandeka please. Angiyibonanga iy'thupha zenu aningiphindele. Wesisi kaMakhumalo bathi abakubangisi thatha ithemba lakho hambe kule njani manje. Ambomtsheka. Bafowethu ngicela nifollow uThandeka please.
Fulwana uthandeka, fulwana uthandeka, fulwana uthandeka, fulwana uthandeka. Izokwazi ukuvula ikhamera. Fulwana uthandeka lapha. Sawubona webhuti, ngicela ukuyoshintsha i-account yami ngiyenze ingabe i-private account ungangikhiphi. Oh, that's why ungafollowe kade. Hamba. Oya, ayi. Wena Makhumalo uwe wena. Hey! Ingqondo kaMakhumalo le. Ingqondo kaMakhumalo ke le ngiyazi. Ingqondo kaMakhumalo. Ngaza kwethu, thephana screen lapha. Thephana screen lapha. Thephana screen lapha. Thephana screen lapha. Moni, thatha umuntu wakho kule njama manje. Ngicela uriri mzala. Warihana. Ngaza ukuthi ngaphandle warihana lapha ngicela ukubona ithupha zelapha. Kupha Rihana, kupha Rihana. Uyazi uRihana bo? Ngibona Hayi ukufaka ngizombekezela mzala ngizomlinda. Noma esephesheya. sebufake nami. Rihana bathi abakubangise thatha umuntu wakho kule njama manje. Hambo. Kumele ungene nyalo. Bafethu. Ngicela uopen. Uchoose umuntu lapho. Asizikhiphele. Njani ngikhiphela lo bhuti lo? Hawu. Uyala. Hayi. Uthi nje hayibo, hayibo. Hayibo. Sethu. Sethu. Mfoloweni nganza ukuthi uthandeka-ke sibone lapha. Mfoloweni. Thandeka futhi abe sivulekile manje ikhamera yakho manje mzala uthi sibone. Mana. Mfolwane Thandeka lapha please ngisazokwazi ukuvula ikhamera. Sethu. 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 Ngifale nomunye. Ngifale Sugar man. Sugar. Kama nesibongo nendawo ohlala kwemzala wami. Yes, umlondi lo wakamncwadi uSibongo uhlala eHammersdale. Mzala wami iphi into azoze ngayo. Bafethu fana ama ice cream. Yabona-ke. Yabona-ke ingakho ngizovala nje. Fana ama ice cream lapha. Wayilokhu faka abantu ababodwa, faka abantu ababodwa, faka abantu ababodwa. Hawu, kupha Sonic, kupha Rihanna, kupha Sonic, kupha Rihanna, kupha Sonic, kupha Rihanna, kupha Sonic, kupha Rihanna. Uze ngobani mzala wami? Cela uRihanna. Nganza kwethu ngaphandle kwaRihanna lapha ngicela ukubona iy'thupha zenu. Cela ukubona iy'thupha zenu. Rihanna. Thatha ithemba lakho kule njama manje. Abombheka nganza kwethu. Umoderate athi ngibheka kumina ukuthi ayikho intombazane. Ngizohamba nawe. Ngizohamba nawe. Kulethi madoda, kulethi ngempela njengamanje. Sugar, ngicela ukubuza unangake unyaka. 33. Yaba. Nomsa. Hi. Unjani? I'm good. Wena? Igama nesibongo nendawo ohlala kuyo Nkosi yami. Oh, Nkosi yami, nginomsa Makhoba. Ekhaya kuseRichards Bay, but I'm in Pretoria.
Ulona laphana akahambe-ke kodwa ubalo wethandeka uzophuma straight ku-life, uphume straight ku-life, uzophuma straight ku-life mzala, uphume bese uphinde uyabuya. Nomsavula ikhamera lapho. Awufuna ukubona mzala? Anguzwa mzala? Hayi ngiyayivula mzala. Ivule yonke. Yonke mzala. Yebo phela. Uzenzani yonke? Kuparoro. Angizwa mzala? Uzenzani yonke? Nomsa. Luyanda. Luyanda. Hayi bo. Nomsa. Ya mzala. Ivule yonke mzala. Ngiyivulile mzala, kanti ufuna kanjani? Awu anginakile mzala. Ufuna kanjani mzala? Uyifuna kanjani mzala? Ngitsheleke north west south east. Hayi bo. Uyifuna north west south east? Madoda. Uthe uhlala khuluma mzala phela, khuluma, hlala endabeni. Mzala. Ima kodwa mzala sesikhuluma udlala yini kanti? Usenenye mzala wami. Mzala udlala yini wena? Kanjani mzala? Cha sesithatha nje ikhefu kancane. Wena mzala udlala yini mhlawumbe? Usho kanjani mzala wami? Cha ngisho ukuthi ngeke sikwazi mhlawumbe ukuthi sikhethe mzala. Hayi mzala, hayi mina ngikhethe. Kodwa mzala wena uye dating nje, kulowo date ngeke sikwazi mhlawumbe ukukhetha ukuze lowo date ingafinyeleli. Mawuthi hamba kahle mzala, hayi ngizobuya ngisho ngikhetheni. Wethandeka. Ngisho phela nawe mzala. Uyisheshe. Amathathu wakho kodwa nawe mzala. Hey. Uthandeka lapha, wethandeka. Ngicela uye kumasethi Thandeka, awusabele lapha mzala ngizokwazi ukulona kahle, ikhamera yakho izokwazi ukuvuleka. Kuphuka ulinhlanta, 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 ulinhlanta. Kuphuka lapho ulinhlanta, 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 ulinhlanta. Thandeka sabela mzala. Thandeka sabela. Thandeka sabela. Kuphuka lapho the painter, kuphuka lapho the painter, kuphuka lapho the painter. Kuphuka lapho the painter. Kuphuka lapho the painter, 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 kuphuka lapho the painter. Kuphuka lapho the painter. When no trip sawubona. Ngisawubona mama. Angisumama mina mzala wami ngijonga. Hayibo. Okay. Sawubona bhuti. Kunjani mzala wami? Phela kunjani? Siyaphila igama nesibongo nendawo ohlala kuyo mzala wami. Trip. Ovele Thembisa. Alright, please vule camera mzala. Nganza kwethu, thephani screen lapha. Thephani screen, thephani screen, thephani screen, thephani screen, thephani screen. Uthandeka lapha kwenzakaleni ngaye kanti? Ngizohamba ngiye America. Ngizogibela ibhanoyi. Nganza no trip vula ikhamera mzala. Ngizamile ukuthi ngivule. Accept lapho save. Bafethu thephani screen faka ama ice cream. Thephani screen nifaka ama ice cream. Thephani screen nifaka ama ice cream. Thephani screen nifake ama ice cream.
Tiphani iscreen nifama iscreen. Kwenzakalani? Mzalami uyayibona wena lapha? Kuba No. Mina ngazi kwenzakalani la. Kubuka lapho enhle, kubuka lapho enhle, kubuka lapho enhle. Moderators ayigcwale ipanel inkosi yami please. Ngiyanicela ayigcwale ipanel. Ayigcwale ipanel, ayigcwale ipanel. Ayigcwale. Senza kanje. Ukuthi siyenze so. Siyenze so. Siyenze so. Umzala idate izobe kuphi ndawo? Mzala ubona la kusasa mzala wami. Okay. Amanda siyakufaka awudoni. Uyabona udlala ngathi Amanda. Thandeka uzophuma la ku live mzala. Uye kuma settings efoni yakho. Mawufe animfake lapho Thandeka sibona mhlanise ku right. Mfakeni. Kupha akho nakhambule. Mfakeni bafethu ipanel ayigcwale noma silaleni vele manje. Sengizogibela. Nganza kwethu. Ke sibone lapha nje siyavuleka yini. Umzala uyawazi nama 1. Accepta lapha. Sebekusendelile yavuleka manje. Mzala uyawadla ama 1K. Awezwa mzala? Mzala uyawadla nama 1K. Mzala ngichazele kuyini mzala lapha? Cha mzala ngisho mhlawumbe umuntu ongaphansi kwa 94 or over 94 umuntu nje mhlawumbe from 95 going down umzala uyakudla lokho. Hayi mzala wami. Angifuni ukuqhatha nomkhwanazi. Thandeka vula ikhamera, athi busivulile nje. Thandeka. Nazo. Vula umbhobho lapho usho igama nesibongo nendawo ohlala kuyo mzala wami. Hayi igama nguthandeka waKogumede ngihlala e-Eastern Cape but now ngise-Joburg. Usingile mzala wami? Yebo. Vala umbhobho lapho. Ayigcwale ipanel moderators, ayigcwale. Kade nkosami uThandeka zama lapha sezewaphumelela. Imthandazo yaphumelela. Nganza kwethu ayigcwale ipanel moderators ayibo. Kanti kwenzakalani ngani? Majola. Yeah. Majola. Yeah. Kunjani? Alright. Uze nenye lapho Jolas. Holy Nhlanhla. Holy Nhlanhla nganza ukuthi akajwayele ungene namhlanje imfake ngephutha ngeke. Holy Nhlanhla. Mzala. Mzala wami lapha. Unjani mzala? Ngiyaphila kunjani? Mantombazane Ngiyaphila. Wemzala igama nesibongo nendawo ohlala kuyo lapha. Holy Nhlanhla mzala. Wemzala wami. Yiphi into azoze ngayo mzala? Uyaphila mzala? Hawu uyaphila mzala wa? Hawu ye. Namhlanje khuphuka wena kwenzakaleni khuphuka enhle. Kurong mzala ekseni. Waye ukhuphukile namhlanje kwenze njani? Hayi kuzo hayi ngiyakhuphuka namhlanje mzala. Efuna mzala. Yiphi into azoyifunayo mzala? Rihan.
Kanza kwethu ngaphandle kwaRihanna lapha. Cela ukubona iy'thupha zenu. Rihanna thatha umuntu wakho. Wemangcumane vula ikhamera. Kumnyama kusami. Hlala lapha ayikho enye ifoni onayo. Cabanga ngoba phela kuyakhanya la. Ilight iyakhanya. Vala umbhobho lapha. Philela. Khuphuka the painter lapho. Khuphuka the painter. The painter hola inhlanhla. The painter hola inhlanhla. The painter hola inhlanhla. The painter hola inhlanhla. Philela. Yebo baba. Kunjani? Ngiphila njani? Siyaphila. Yebo. Vula ikhamera mzala wami. Khuphuka lapho. Ruro. Nganza kwethu. Chephane screen. Hayibo. Khuphuka enhle. Wenza lapho Philela. Khuphuka enhle. Khuphuka enhle. Ngilele. Hawu. Yini le khalayo phela lapho? Khuphuka enhle. Khuphuka enhle. Vula ikhamera mzala. Khuphuka enhle. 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 Khuphuka lapho enhle. Bafethu senze kanje. Sinciphise le live goal. Uphilela lapha benzana phela ngizwele lapha. Hey ayinto lapha yenzakala lapha. Sengiyeza ukuthengela umbayimbayi wedala. Bafethu chephane screen. Chephane screen. Siqedele le live goal le. Khuphuka lapho Rihanna. Khuphuka Mpeshi. Khuphuka Rihanna. Khuphuka Mpeshi. Khuphuka Mkhovu. Khuphuka KB. Khuphuka Mkhovu. Khuphuka Xola. Khuphuka Xola. Khuphuka. Welona wemakhumbana. Niyabona usenivezeni lapha enzansi. Nobabili nalobutshwala bento benibuvezayo. Khuphuka lapho the painter. Khuphuka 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 the painter. Khuphuka. Kodwa ngimbeke la khona sovele siveza imbewu lapha sibone ukuthi ime kanjani. Baleka. Nganza kwethu chephane screen. Chephane screen. Khuphuka Rihanna. Khuphuka the painter. Khuphuka Rihanna. Khuphuka the painter. Mkhovu. Khuphuka the painter. Khuphuka the painter. Mzala kama kanjani mzala? Siyaphila kunjani? Angiqhumiso F1 lapha. Ngiyaphila nami mzala. Yebo phela igama nesibongo nendawo ohlala kuyo. Ngisemandeni mzala ulwazi wakandwande lona. Ngize nginayo intokazi lapha uthande yankosi yami nange engilindile. Nganza ukuthi ngaphandle kwathandeka lapha ngicela ubona ithupha zeni lapho. Ithupha lapha, ithupha lapha, ithupha lapha. Esinye phezulu, esinye phansi. Vela kahle abathi akuboni lapho, vela kahle mzala. Ngizohamba nawe. Thandeka thatha umuntu akule nja manje. Rihanna, Rihanna, Rihanna. Uyala Mkhovu. uRihanna uyajabula uRihanna. Wena enhlizweni yami jalo. Angijabuli mina ngijabule lapho.
Khuphuka the paint, khuphuka Rihanna, khuphuka the paint, khuphuka Rihanna, khuphuka the paint, khuphuka Rihanna. Nganza kwethu asambeni, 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 asambeni. Zimba, Yeze leyo. unjani mzala wami? Mzala sengeze ngaphuma nje enkonzweni mzala ngithi angiphuthume. Mzala wami into azibatshele lapha igama lesibona indawo ohlala kuyo. Ngakangcobo ngiyayithekweni. Mzala wami into azuze ngayo Nkosi yami. Ngikuvusi mzala. Awenza mzala lapha. Ubusi mzala. Nganza kwethu ngaphandle kwabusi lapha ngicela ubone i-2% lapha. Bosi. Bathatha umuntu wakho uphi ubosi? Ubani ubosi la mzala wami? Lo kanti mzala lo lapho ubani lapho 79. Uroro. Ubani? Uroro, awusroro. Azoro bengithe lapho ubusi phela lo. Nganza kwethu ngaphandle kwaroro lapha ngicela ubone 2% lapha. Usawupopola-ke. Ngiyawona mzala ngikuvuke mzala. Usayoshaya i-VR. Usayoshaya i-VR. Mzala. Ukuphi kandawo okhona njengamanje? Ngisenkonzweni mzala ngiphuma ngaphakathi mzala ngithi phela ake ngivele ngapha phela. Okay mzala ngicela ngilinda kancane ngiyabuya. Asiqhubekeni bafuthi lapho. Ngizohamba nawe, ngizohamba nawe, bani Sonic. Sonic mzala wami, khuphuka hola inhlanhla. Hawu Mzitho. Awuzala wami, kunjani lapho? Hawu kuyalunga mzala. Angisakwazi mzala wami. Mzala ngikhona Mzitho, ngikhona mfowethu. Usuyabaleka manje mzala wami. Uthi mabefika ubaleka. Yabona nama cucumber ngiwakhiphile mzala. Batshele mzala igama nesibongo nendawo ohlala kuyo Nkosi yami. Bomzala uSonic lo waseSoweto. Wemzala impilo azoze ngayo Nkosi yami. Mzala ngize kunganga uvi mzala. Ganza kwethu ngaphandle kwa-V. Cela ubone 2%. Ngaphandle kwa-V, cela ubone 2%. Angiyibonanga i-2% Nkosi yami zincane.
Vi, thatha umuntu wakule njani manje. Ngane zakwethu. Asishintsheni phane lo sisabafuna ukuqoma. Sifaka abanye. Sifaka amajongo manje. Abaqomi bhabhayini. Mara kuthiwa ngijoni. Aphumile bani? Abaqomi Nkosi yami hlaleni amajongo. Angeke baqome. Ngizohamba nawe. Ngizohamba nawe. Bafowethu, thephani screen, thephani screen, thephani screen, thephani screen, thephani screen, thephani screen. Awusabona wesiyabonga. Anikhiphele uphopho lapha kade khona. Akafuni ukuvula ikhamera. Kupasonic. The president. Mzala. Gama nesibongo nendawo ohlala kuyo. The president ohlala lapho eThembisa. Usingile mzala wami. Ngisengele mzala. Siyabonga lapha, sakhile. Usakhile ngisedebheni wakudasi. Siyabonga lapha, Soniki lapha. Sanibona bomzala uSoniki useSoweto. Siyabonga lapha. Kagiso. Sanibona mzala uKagiso lo Witbank. Siyabonga Disco. Mzala njani mzala? Umlondi lo ohlala eMaritzburg. Siyabonga lapha, uza lapha Johannes. Your Highness in Pretoria. Nganza wethu. Nisingile. Yes, I am. Ya, ngicela ngivalele ama-mic. Bafakeni bafowethu. Moderators, ngicela ngifake amantombazane. Ngicela ngifake amantombazane. Bafowethu, thephani screen sengiqalile, niyabona? Sengiqalile. Thephani screen. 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 Khona ngizoku. Mangingathephi screen ngiyavala ama-comment. Ngazi ama-Uber ngizowathatha mase ngiwavalile ama-comment. Thephani screen. Ngoba ngizovala ama-comment, ama-Uber lawa ngazi ngizowathathaphi. Ngitshela-ke lapho, thephani screen, faka ama-screen. Khuphuka lapho advocate. Moderators, ngifakeleni. Ngifakeleni. Ngicela lapho. Ngifakeleni. Bathi abekho. Khuphuka advocate. Khuphuka lapho.
Advocate. Hey, bafethu. Nina banama-gift angingawafaka ngempela. Moderators. Hey, niyangixaka ngempela nina. Ama-gift azaniwafaki ngesidalo. Sidalo akazwayo. Ngibafaki. Ngazwayo. Mantombazane requestana. Nabo obhuti balinde nina. Nabi obhuti balinde nina Nkosi yami. Simlinde lapha uNtomboxolo. Ntombo. Silinde uNtombo. Bafethu thiphani screen thiphani screen, thiphani screen, thiphani screen, thiphani screen, thiphani screen. Olathi melus, melo yelu. Aw melo. Animkhipheni uNtombo lapha, inetwork akanayo. Akanayo inetwork, akanayo inetwork, akanayo inetwork. Ngizohamba nawe kuphuka yozaji lapho ne-Rosalie mistake. Kuphuka yozaji ne-Rosalie mistake. Mantombazane. Ayibo akhona amantombazane nje. Kunesizathu ngibona ngathi urequestile na. Kuphuka yozaji, kuphuka yozaji, kuphuka yozaji. Kuphuka yozaji, kuphuka olinhlanhla, kuphuka yozaji, kuphuka olinhlanhla, kuphuka yozaji, kuphuka olinhlanhla, kuphuka yozaji. Yebafethu 4 manje niyabona. Nolungelo lapha, hayi ulungelo ngathi ijongo nje ngane zakwethu. Ngibone kahle kodwa ma-moderators ami. Aw yozaji. Go deeper, yozaji lapho. Go deeper ngempela, go deeper ngempela, go deeper ngempela, go deeper ngempela, go deeper. Faka faster. Ake silungiseke. Roro. Yebo mzala. Ulale kahle lapho. Kuphuka yozaji, kuphuka yozaji, kuphuka. Igama lesibone endawo ohlala kuyo mzala wami. uRosie Palisa Madise ngihlala eJozi. Mzala wami iphi into azoze ngayo Nkosi yami. Hayibo liphi ijongo oze ngalo? Your Highness la phansi kwami. Ngane zakwethu ngaphandle kwaYohannes lapha ngicela ukubona iy'thupha zenu. Buya sakhile etiyeni. Kuphuka yozaji, kuphuka yozaji, kuphuka yozaji. Go deeper. Ngiphe yozaji, ngiphe yozaji. Kodwa yozaji faka mo. Angibonanga iy'thupha zenu majongo. Kuphuka lapho yozaji. Kuphuka lapho Ngcobo. Kuphuka Ngcobo, kuphuka Ngcobo. Yohannes bathi abakubangisi thatha umuntu akule nja manje. Yeah, it's possible. Can I check her first? Shona khona. Thank you. Hayi Melo yekumapholoba lapha. Phuma kumapholoba Melo please. Kuphuka yozaji, kuphuka yozaji, kuphuka yozaji, kuphuka yozaji, kuphuka yozaji. Go deeper. Faka mo yozaji, faka mo yozaji, faka mo yozaji, faka mo yozaji lapho. Uyala mzala wami. Bad. Vala imbhobho lapho Yohannes. Ngane zakwethu. Kuphuka yozaji. Yozaji. Yabonga lapho mzala wami.
Khuphuka lapho, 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 khuphuka lapho. Ngifakeleni kazi amantombazane awekho. He, ngathi ngithula. Thando. Ngizwa ukuthi Thando. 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 Yoza nje. Khuphuka lapho. Waze ngizofaka isandla mama. Waze ngizofaka isandla mama, please. Thando. Thando. Ngifane nomunye. Khuphuka lapho yoza nje. Khuphuka lapho. Ubuyile uMuni. Ubuyile uMuni. Ibuyile iNkuzimalanga. Advocate, vula ikhamera mzala wami. Usho igama nesibone indawo ohlala kuyo lapho. Ngifanele omunye. Fana uhola inhlanhla laphana uma uthi sekhona. Bafowethu. Ngiyanicela lapho. Bhuti sawubona. Yebo, Kunjani? hayi ngiphilile. Siyaphila Nkosi yami, igama nesibone indawo ohlala kuyo lapho. Igama uYuko. Ngihlala e-England. Usingile mzala wami. Yeah, ngisingile. Nazo mzala, vula ikhamera lapho, vale mic. Yo, ngathi sengiright manje yo. Angisakhoni. Rihanna, igama nesibone indawo ohlala kuyo mzala wami, khuphuka enhle. Baby Shabalala ngise-Ireland. Liphi ijongoze ngalo mzala wami? Hugo. Bani? Hugo. Nganza kwethu, ngaphandle kwaHugo lapha, ngicela ukubona iy'thupha zenu, khuphuka enhle. Khuphuka enhle, khuphuka enhle, khuphuka enhle, khuphuka enhle, khuphuka enhle. Hugo, bathi abakubangisi, thatha umuntu wakule nja manje. Angizwa mzala wami lapho. Isithupha sakho ngisibonanga. Uthi uyamthatha. Uyamthatha. Rihanna, shona ngale mzala wami, mfake inamba zakho. Nganza kwethu. Nganza kwethu. Ama-comment lapho. Buza mzala. Hugo, because I'm in Ireland and you in UK, I'm in Ireland. Sizokwenza kanjani? Because it's 1 hour, 50 minutes ukuthi ngize kuwena. Sizoshare or sizokwenza kanjani? I think we can talk about it and then I can probably come there. You're gonna come to my house? No, not your house. Come to your city and then we can meet over lunch or something. Okay. Yeah. Ngifakele mzala wami. Kamnandi kanjani? Ngicela ukuthi futhi sibuye kule live mase ngikufakele inamba. Ipressa kanjani ke mzala ukuthi ngimfakele inamba? Ngizoshinga isithombe sakhe mzala lapha. Bafowethu, ngicela nitap iscreen. Ngifaka ama-finger heart. Faka ama-finger heart nama-rosa. Hhayi ama-rose. Ama-rosa. Hhayi ama-rose. Ama-rosa. Not ama-rose. Ama-rosa. Ama-rosa.
Umfakise isandla-ke yezo. Useduze mzala. Useduze mzala. Yeah. Umazi umseyitholile yini? Oh, nangithi thank you. Yeah, just got it. Siyabonga lapho. Hamba ufake isandla-ke mzala wami, ungadlali kancane. Please. No, angeke ngikwenze lokho. Siyabonga mzala, kodwa yini lapho? Ingane wethu ngiyehluleka mzala. Uzothola imali yedrink mzala. Ngiyabonga lapho mzala wami. Singizogibela ibhanoyi ngiyemuliva, ngiyemuliva. Akuyona isandla sami. Bafowethu. Ayigcwale iphaneli. Ayigcwale iphaneli. Ayigcwale iphaneli. Musana uba nomona lapho enzansi. Yikani umona. Yikani umona. Umona uyekeni. Yikani umona. Ngoba nani namadodeni lapho. Yikani umona. Nani namadodeni emahhotela. So yikani umona. Yikani ukuziphaphela la thina. Kunekuphashela. Vula ikhamera lapho KB. Esethu. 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 Hawu esethu wahleka manje kwenzakalani lapho? Mzala siyahlekisa yini? Shuthi siyahlekisa tata. Hayibo, Hloni, yini le khala lapho? Ukhathele mzala wami, sekuyazi usuzoshayisa ungakhala kakhulu. V. Sawona mzala. Kupa shine bright, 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 kupa shine bright. Uyaphila mzala wami? Kupa shine bright, kupa shine bright mzala wami. Faka mo, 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 faka mo. V. Kupa bongs, kupa bongs, kupa bongs. Mzala. V. Yebo kunjani? Ngiyaphila mzala unjani? Kuphwa Rihanna. Siyaphila Nkosi yami, igama nesibongo. Indawo ohlala kuyo. Kuphwa Rihanna. Kuphwa Rihanna. Igama nguViji. Ngihlala eBhayi, isibongo uyanze. Wemzala iphi ijongoze ngalo mzala wami. Kuphuka Bright, kuphuka Ebongs, kuphuka Rihanna. Yabo ngabazala bami lapho. V. Ngizwile mzala? Yebo mzala ngizwile, ngifuna thatha ijongo manje mzala kulate. Bengisacela ukubuza mzala, the president uhlala kuphi? The president uthe uhlala kuphi mzala wami? Kuphuka Bongs, kuphuka Bongs, kuphuka Bongs, kuphuka Bongs. Sethekwini. Sethekwini. Oh, awuzwakali vula umbhobho. Awuzwakali mzala ngizophila ngibuye. Mana kusuye khulumayo mzala. Vula umbhobho.
Ngihlala eThembisa. eThembisa. Usethembisa. Oh, Sethembisa ethembisa. mzala. Oh, hayi, ukude baba. Hayi, ngizobuya ngibuye. Alright. Kupuka Rihanna, kupuka Rihanna, kupuka Rihanna, kupuka Rihanna, kupuka Rihanna, kupuka Rihanna, kupuka Rihanna. Go deeper lapho Rihanna. Faka more. Ganza kwethu. Sendiyahluleka kaloku. Amehlam andisinda. Kupuka lapho Rihanna. Ngifakeleni bafowethu, ngifakeleni. Ayangisinda, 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 ayangisinda. Ngizohamba nawe, ngizohamba nawe. Ayangisinda, ayangisinda. Thandeka. Kupuka Rihanna, kupuka Rihanna, kupuka Rihanna, kupuka Rihanna. Kupuka lapho Rihanna, faka more. Go deeper. Thandeka. Sawubona mzala. Kunjani mzala wami? Ngiyaphila njani? Obani abathukanayo sinalo ngizobhloka same time. Igama nesibone indawo ohlala kuyo mzala wami. Nguthandeka wakwaGumede. Ngihlala e-Eastern Cape but now I'm in Joburg. Alright mzala wami usingile ngithi. Yiphi into azoze ngayo mzala wami? Bengisacela ukubuza ukuthi ubhuti Hloni uhlala kuphi? Hloni, uthe ukuphi mzala wami? Nna ke mo Northwest mo Stilfontein. Northwest. Ya ko Stilfontein. Ayike mzala ke kopa yena. Ganza kwethu. Ngaphandle kwaHloni lapha ngicela ukubona ithupha zenu. Emajongo, osogcina losizogcina la ngiyavala manje. Sizobonana ngo-12. Hloni, bathi abakubanga ithatha umuntu wakuleli manje. Okay, tithi ngikhulume yena ku-WhatsApp. Kodwa ngibona phela za WhatsApp ku-WhatsApp. Okay. Uyamthatha mzala. Angikho sure mzala, nginawo mzala uyasho ukuthi iyavala. So what if vele uye lo, what if akusuwe? So sikhulume ku-WhatsApp sibone. Hawu, kanjani manje mawusuthi awukho sure mzala? Hawu, kanti wena umthathisa ngokuthi mina ngithi ngiyavala. Mzala phela ngisingile mzala, ngithi ngifuna umuntu. Manje wena Manje pho why uthi awukho sure? Khuphuka lapho Bright. Why pho uthi awukho sure? Thandeka ivuma leyo nto leyo kuthiwa Cause angicheck mhlawumbe naye akakhulume nawe. Hayi. Uyala-ke Thandeka. Uyamthatha. Kupuka Ncebo. Ayi ngeke nganza kwethu. Ncebo ngiyalala ngabe bo bazala bami manje ngeke. Ngeke Ncebo, ngiyalala mzala. Awu ngeke. Ekhathewe. Ngikhathele. Echo sharp. Hello. Kupuka Ncebo. Nganza kwethu. Ngicela bazala bami. Ayibonane ngo-12. Senibaningi kakhulu ngiyabona manje nami. Ayibonane ngo-12 namhlanje. Angazi-ke mangakhona ngo-12 nganza kwethu. Bafowethu baba yini? Night. Oh bani angazi. Kona lokho kodwa.